nokumenyezwa nokulizwa izwi elithi isabatha namhla Nkosi mimeze izimvu zakho. Ngingumshumayeli Mathonsi njengoba ubaba esho umshumayeli. Ngisuka endaweni yasePinetown eThempelini eVukani. Ngiyanibongela abantwana beNkosi yasePhakameni. Ngiyanibongela makhosazana, ngiyanibongela Ngudlungudlu. Ngiyanibongela naNhlanhla kuyinhlahlo kwazana noShele. Ithi iNkosi yasePhakameni ngo-1927 uShophombela uthi niyazibona zonke lezi zinto zamasonto kuza isikhathi lapho izophela khona ngoba ngamagaraji okufika abantu abaqhamuka kude bakhandele khona iy'moto. Uthi yinye into eyosalibehle ezweni koba uShembe nokuba uNazaretha kuphela. Amen. Ngakho-ke kuyinhlahla abantwana beNkosi ukuthi ngalolu suku lwamabrayi, ngalolu suku lwezinto ezimnandi, ngalolu suku lokwenza ama-shopping nezinye izinto ezifana nalokho, kodwa nithobele uNkulunkulu nizohlala phansi nizoza ukuthi uNkulunkulu ufuna nenzeni, ithini indlela ezwini. Amen. Cela ukudlula ingomeni. Sihlabelelo 45 amashumi amane nesihlanu. Amemeza ubusuku nemini. Amene amiswa ngiyaxolisa ukunqamula isihlabelelo ngizama ukonga isikhathi. Ngizwile ubaba umshumayeli ethi isikhathi sincane kunezinto ezinye edinga ukwenziwa zesonto. Amen. Ngicela uqala ngokubabaza nokubonga nokwetusa umsebenzi kaNkulunkulu engiwubonayo
mayinto inhle iyanconywa. Ukuzwa inkosazana ifunda kahle umthandazo. Bese ngibongela umshumeli ngokwambulelwa ukuthi inkosazana ingakanani ekuphakameni. La kuleli bandla endulo kwakukhona inkosazana kwakuthiwa uAgage sakhe nayo ngalezweni lasePinetown sewahamba emhlabeni. Yayithwala izitsha. Inkosazana into enkulu kabi kuleli bandla. Yayithwala izitsha. Abakhosazana ayithwala izitsha eqala kubabamkhulu. Ngezathu ezithize ezaziwa uNkulunkulu wayeseyinikeza thina abantu besilisa. Kodwa nje amakhosazana ayinto enkulu kuleli bandla. Nimthanda uShembe ngane zami. Amen. Ngiphinde ngibonge uma ngimi lapha yana ngilindele ungena ngaphakathi esontweni. Bona kodlula omakoti abancane. Hawu, labo makoti bathungile emakhaya. Laba bantu bayithatha phi lento engaka? Ngiyakubongela mkhokheli yezwakala ivangeli lakho. Amen. Nibahle maNazaretha angayiboni into enhle efana nami. Inkonzo ngizihambile ebuncaneni bami ngibe ngumfundisi emabandleni. Ngiyudokotela kwezenkolo. Angifune ukujula kulokho. Shemba kanamsebenzi noma ungazibeka ngezitezi. Uma sekudinga nje kwezintwana encane akubekela phambi kwakhe. Amen. Ngiyambonga nginandaba nalezo mpike enganginazo ngoba ngathola uShembe ngathola igolide. Noma ungaze ulale emjondolo, noma ungalala emkhuthwini, noma ungalala endaweni enjani ube namahloni noma usuphuma. Kodwa uma wazana noShembe wazana nento enkulu. Lithi izwi kusizana ukuzuza izwe lonke kodwa ulahlekele ukuphila kwakho. Umuntu owazana noShembe nganza kwethu uthi babilanga nifaka amazinyo kule nkolo. Ungabambi ngezandla ufake ngisho amazinyo. Ngenye langa ngabona abantu beloko kunomsebenzi ekhaya kithi. Ngabona abantu bebambana insizwa seyibanga utshwala. Saseyidumelela insizwa ngana phansi ongaphansi ongaphezulu. Lo ocindezele ngaphansi angazi ukuthi wasithola kanjani isibele wafaka amazinyo. Sayizinsizwa ikhalikandula kodwa ingaphezulu. Ithi awubambe nanga embulala, mbambe ngene bathi awumani ungaphezulu kwakhala wena kanti umfaka amazinyo. Uthi ke uBabila ngafaka amazinyo kule nkolo. Unganamatheli nje kuphela ufaka amazinyo futhi umgwinyi uShembe umdlahlale ngaphakathi kuwe. Amen. Ngiphinde ngedlule ngelinye ilanga ngeke ngafika lapho nomfundisi uMathunjo. Kafike ngamangala sinomfundisi samangala sathi hawu kanti eGoli kunjani? Sisakhamba kule mgwaqo ngapha ngazi noma ngikhomba ngakho la sasikhamba ngakhona. Abantu bafaka amabheshu eGoli. Thina sasithi amabheshu utwale kwaSuthu. Hawu laba bantu bamthanda kanje uShembe. Bakayizwe nebheshu. Wini umuntu webheshu. Amen. Ngizama kabantwana benkosi ukumkhuthaza ukuthi lokho enikubambile nibambe khona. Emabandleni lapha ungenwa nezicathulo phuma khona. Emabandleni lapha kuyakhulunywa ingisi kuyapendwa kwezo yonke imikhubo ongayicabanga. Ekhombisa ukuthi umuntu unotho nongenalutho. Kodwa uShembe wasifundisa ivangeli lokuhlala phansi sithobeke. Nelokuthi masithandaza siguqe ngamadolo simbize uNkulunkulu sikhothele. Akubonga igama lenkosi asekuphakameni. Ngakho-ke yilokho engikubongayo ukuthi ngayithola inhlahla sithi kabi isikhathi mmemeza uNkulunkulu ngimmemeze yazi umuntu emmemeza uNkulunkulu akamenyeza. Sifunde lapho ekuphakameni ukuthi uma umuntu ethandaza ukhuluma noNkulunkulu athobe amcele athi somnganise. Athi wawukhona intaba isemanzi. Athi amagquma esemanzi. Amatshe esemanzi. Athi amanzi akampomposi ngangakwazi ukuthandaza. Okumncenga uNkulunkulu. Ngangisukuma nje nami ngivuthele nje babevuthela nje. Vuthele nje kumemeza uNkulunkulu kwaze kuphela ihour ngivuthela. Ngithi uNkulunkulu akehle manje. Kodwa kutholana noShembe ngathola indaba enkulu. Amen. Bantwana benkosi kade semhlanganweni. Bengine indaba uNkulunkulu abezembulile kimi kodwa Shumaye ekhuluma ngendaba enkulu ukhuluma ngomhlangano, ukhuluma ngeJudiya. Liyini iJudiya? Esiqale lapho liyini iJudiya? Sawubona phakama. Phakama sawubona. weJudiya. 'Cause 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 'cause
kukaThixo. Angiphinde lapha. iJudiya lingubuhloba kukaThixo. uJanuwari ungubuhloba kukaThixo. uJulayi ungubuhloba kwani kukaThixo. Ngibala into ezintathu. Lithi-ke isihlabelelo useze wahloba kangaki? Kathathu. Unyaka unjani? Umunye. Useze wahloba ngoba singahamba sinegugu lokuthi siye eJudiya. Asaze eJudiya siyokwenzani? Siya ebuhlobeni kukaShembe. Kwesithathu uJanuwari, uJulayi, uOkthoba. Le minye imihlangano ibe khona emva kwezikhumbuzo, ibe khona yandiswe izikhumbuzo. Kodwa imihlangano ewukuhloba kukaThixo ile mihlangano emithathu engibalayo. Alibonge igama leNkosi. Awu yangena inkonzo. Yangena inkonzo biphethe ubaba. Abantwana beNkosi, silandela into enhle yasezulwini. Angaze ngibone into enhle kanje. Angaze mase ngiyagula. Kodwa angaze ngibone into enhle kanje. Noma nginganyakaziseka ngandlelani. Kodwa mase ngibone nje uphunga elihle sengibona uShembe. Ngiyeke ngizosithwala isipakupaka sami. Ngizothayisa khuphuka, sakugcwala nje sami isipakupaka sathi si ngoba sengibona uShembe. Ngibone senginakho konke. Ngibone ngingasadinge lutho ngoba sengibone izulu uqobo lwami. Amen. Inkosi yasePhakameni bantwana beNkosi ngizokhuluma ngento eyodwa ekhulume ngayo, ekhulume ngenhlonipho ebandleni lamaNazaretha. Wathi inhlonipho esaziwa ngayo kayisabonakala. Angeke ngishumele ngezigameko ngoba ngizile ukuzoba bazi izinto ezimbi. Kodwa ubaba ukhulume kakhulu ngenhlonipho, wazabiza nabasho ngegama wathi nabasho fanele nilungise umonakalo nawenzayo ukungahloniphi bataba. Amen. Ngakho izinto ezinjalo bantwana beNkosi sifanele sibheke. Sithatha sisemgidini. Sezubekile umgidini, yazi ke mase sezubekile bantwana beNkosi sivele silambe thina esithanda umgidi. Awunyankhaleni sizwa yenzani niyosina. uNkulunkulu akanikhumbule. Yenzani bantwana bakwethu niyokwenza njani? Niyosina. Ukusina kuyinkonzo. Ukusina kuyisidlo. Niyasazi isidlo. Isidlo lesimuntu okuthiwa uye esidlweni. Angeke ngichaze ukuthi umuntu banjani. Kodwa lobo mngcwele ingcwelisa ngabo. Nalokho ogqoka ngakho uzubeka imbatho emahlombe mawuyinkosana uyongena lapha yana uzothila ungadlile eswini. Umncane ufuna umongcwele ungene kuwe ngoba isidlo siwumongcwele singumzimba kaThixo. Amen. Singumzimba usukuthi uShembe uma uye esidlweni singumzimba. Mafunda lapha encwadini kaMathewu kaMarko lezi incwadi zonke ezifanayo kuthiwa yini? Incwadi kaMathewu, incwadi kaMarko nencwadi kaLuka bayikhuluma ngesidlo, ikhuluma ngomzimba. Uma ikhuluma ngegazi esiliphuzayo esidlweni, ikhuluma ngegazi lakho uShembe. Amen. Ngakho kufuneka ukuthi ungaze kufika usuku lokufa ungakaze ungene emgidini nasesidlweni bantwana beNkosi. Ngoba kawuyiphelelesile ini inkonzo yakho. Kodwa lokho kufuneka ngokucela. Ngicela uNkulunkulu ukuthi baba siyacela lokho. Akuyona into eyenzeka ngenkani. Amen bantwana beNkosi. Akuyona into eyenzeka ngenkani ukuthi usemgidini ususesidlweni. Ungathola usukwenza lokho ungaphelele njengoba uShembe ukuthi umuntu esidlweni akabe nje, umuntu emgidini akabe nje. Ungathola usukwenza ungaphelele ma ukwenza ngenkani. Kodwa yacela nje. Uthi unikela kumshumayeli uthi baba ngiyacela mshumayeli uNkulunkulu wasePhakameni angikhumbule ngifuna ukuya emgidini ngifuna ukuya esidlweni. Akulungile uzifice usuku lokufa ungazenzele lezi inkonzo engibalayo. Kufana nenhlangakazi. Kwaba namadolo kuhle uhambe yenhlangakazi ngeenyawo zakho. Ngifika kuleli bandla kwakuthiwa kunesitembe esishawe enyaweni esishoyo ukuthi waya enhlangakazi. Ngangifika kuleli bandla. Alibonke igama leNkosi. Angazi noma kusenjalo namanje. Kodwa ngakutshena lokho. Manje abantwana beNkosi yasePhakameni thina sinenhlahla esimangaliso ekade sisemgidini. Sithayisa ubekile umgidi amakhosikazi ekhuphuka ngale omama inkuhlunkulu siphakama nje amahawu lawa ayophakamisa nezambulela isilahla nje enze njena ngamahawu ekhombe ezulwini. Alibonke igama leNkosi. Namakhosazane ngale emve ngasezwile umasangweni. Bengasezwile ngalena sesibuye breaking yesibili yasikhamba inkosi yasezwile. Asekhamba kuThimo yakhamba uNcokazi
waqhama seluncane lungasabonakala ukuthi lona luphi. Alibonge igama lenkosi. Safika sasithola isibusiso sibiyele nasemzini yawo baba. Alibongwe igama likaShela. Ngiyacela abantwana benkosi ke sidlule encwadini. Ngoba kuthiwe angibe mfishane ke sidlule nje encwadini. Encwadini kaJohane 11 sifunde uverse 32 seqe sifunde u41 no42. Onamehla mfundele John 11. uMaria esefikile lapho aya khona uJesu wambona wawa ngasezinyaweni wayesethi kuye Nkosi kuba bewukhona umne wethu ngabe kafanga awumeke nkosana uzophinda ungifundele khehla sifuna ukukhuluma ngeenyawo zikaThixo. Amen. Ukuba benginesikhathi bengizochaza into ngayinye kodwa khona ngijahe khona ezansi kodwa ngizafuna ukukhuluma ngokuhlala enyaweni zikaThixo. La sibona amantombazane amabili afelwe ngumne wabo ubhuti wabo. Lithi iBhayibheli bobathathu babe ngabangani bakaJesu. Laba besifazane noLazaro umfowabo babe ngabangani bakaJesu. Kwafika isikhathi wafa lo umngani kaJesu wesilisa. Lithi ke izwi lamantombazane ayihlale enyaweni khumbula bebanga ngelinye ilanga. Ethi omunye tshela dadewethu esho kuJesu ayongelekelela ukuphela. Sala kusile uhlezi kubuka emehlweni. Uthi lona uma kuphendula uJesu uthi ohlezi kumina akasadingi lutho. Ngikhuluma ngokuhlala enyaweni zikaShembe bantwana benkosi. Uma nilapha ethempelini noma uthi ngoba niliboni ngamehlo enyama kodwa lihleze enyaweni zalo. Amen. Kulapho lihleze enyaweni zalo. Amen. Kulapho ngabeka khona icomplaint yakho enyaweni zikaThixo. Kulapho ngabeka khona usizi lwakho ezinyaweni zikaShembe. Kulapho ngabeka khona ukweswela nokungabi nalutho nokugula izifo ezikuphethe ezinyaweni zikaThixo. La sibona lenkosazane ibika umfowabo ofileyo enyaweni zikaJesu. Ungabika yonke into ngohleze enyaweni njengoba sila uthi babilanga lelinye ngemzini nasekuphakameni abantu babengakabi baningi kusho babilanga. Uthi niyabona la sikhona sisendlini ebukhoneni bukaThixo. Uthi mangase kuwinto enkulu ezulwini njengoba sihlezi lapha nje mangase kuwinto enkulu noma kuyibhilidi elikhulu wele kithi sonke akhona munye umuntu ongayisihogweni. Kusho inkosi yasekuphakameni ngoba sihlezi enyaweni zikabani zikaNkulunkulu. Kukanje sisi bonke labantu bakhuphuke banamathela umkhathi bayezulwini bawuhlala esifubeni sikaBhombela. Alibogama lenkosi yasekuphakameni. Kubalulekile bantwana benkosi ukuthi ungaphuthwa ngamasabatha, ungabi absent enyaweni, ubuhlupheka udingile, ubugula kodwa ungafuni ukuhlala enyaweni zikaNkulunkulu. Awusazi hawu nesihe ukuthi uyofika nini. Mhlawumbe ngalesi sabatha love ngalo ufukwe izinto zakho yisabatha lakho lokhu uNkulunkulu akubuza ukuthi uthanda ngikwenzeleni. Alibonge igama lenkosi. Leli yichibi uma ubheka elishiwe eBhayibhelini okuthiwa likhona lineminyaka yesihlanu elasihlaza abantu basindiswe okwetha khona ingilosi kanye mamanzi sezamazama ongena eqala phume esindile kodwa abantu babelinde chibini. Alibonge igama lenkosi. Ingilosi yayehla ifica abantu belindile uma silasolinda silindisa hawuka silinde nokufa. Alibonge igama lenkosi. Asilindile kuphela izinto eziphathwayo kodwa silinde nokufa ukuthi akusipithe sibuke emehlweni umshumayeli wethu asitshela ukuthi yona iphi indlela esezulwini. Alibonge igama likaShembe.
Ngicela ubuphinde ufunde futhi Nkosana weqhu yezansi. uJesu sembonile ekhala nabaJuda abafika naye bekhala. Ngicela 41 baba. Khona basuka itshe lapha kulele khona ofileyo. uJesu wabheka phezulu wathi, Baba, ngiyakubonga ngokuba ungizwile. Bengazi ungizwa ngesikhathi sonke, kodwa ngasho ngabantu abomileyo khona baze bakholwe ukuthi ungithumile. Nkosi kubusise. Kukhona imfihlakalo ekhulunywa yilamazwi. Efuna nizwe kahle abantwana benkosi, imfihlakalo kaBhombela ekhulunywa yilamazwi. Khona basusa itshe lapho ulele khona ofileyo. uJesu wabheka phezulu wathi, Baba, ngiyabonga ngokuba ungifile. Munye umuntu esambonile, munye umuntu esinaye, munye umuntu oziwa nguThixo, ebe enguThixo uqobo lwakhe. Mawuqhubeka la kuleli verse ngezansi kuthiwa uthi uJesu bengazi ungizwa njalo ngezikhathi zonke, kodwa ngasho ngabantu abemiyo khona lapha kuze bakholwe ukuthi ngithumile. Ushembe ngesinye isikhathi babamkhulu uthi izithunywa, ngesinye isikhathi uthi uNkulunkulu uqobo lwakhe. Uhlangana nabavalisana bephuma eJudiya nomfundisi uMagwaza wasenkandla. Uyise kaMfundisi uMagwaza lo sehambile emhlabeni. Bavalisana uthi Magwaza, uthi baba, uthi uhambe kahle Magwaza. Umbambisa athi uhambe kahle Magwaza. Uthi Magwaza, ngiyabonga ncebe yenkosi, siyobonana uma uNkulunkulu evuma. Uyajika uBhombela ubheka uMagwaza emehlweni. Uthi Magwaza, ukhona yini omunye uNkulunkulu okuyimbone? Alibonga lenkosi. Hawu Magwaza, ukhona yini omunye uNkulunkulu oyakuyimbone na? Bakhohle uMagwaza uzothini ngoba uzuBhombela ethi uyemza uBhombela ethi uyinceku. Wasejika manje uBhombela ethi ukhona yini uNkulunkulu ngaphandle kwami oyimbone na? Ilamazwi ke asho uJesu othi, Baba, ngize ngathandaza ngabhekise ezulwini ukuze abantu bakholwe. Ngakusebenzisa igama lokuthi umthumile ukuze abantu bakholwe. Ngoba umuntu ezibiza ngoNkulunkulu uqobo lwakhe abantu bambamba bambulala. Ngeke bamyeke. Khona nje ngithi ngithunywe uNkulunkulu ngeMalay Center, bangasuma bonke abantu bangishaya. Wethunywe uNkulunkulu wedlula thina, basho njalo kuBhombela. Ngelinye ilanga kwakusemzini waseNottingham eNdulinde, la kusuka khona umfundisi uMathunjwa lo wayela. Yashumayela inkosi yasePhakameni, ubabamkhulu washumayela. Kwathi ngelinye ilanga amadoda khona avukwa umona. Ayisethatha anenhlahla amakhosazana akholwayo. Ngiyagcizelela lo gama. Asethatha intombazana yasethempelini. Bathi hamba yolala endlini kaBhombela ulale naye. Maye yakhipha endlini ungavumi. Kodwa phakathi nomsubuzo ukhala kakhulu nangengibamba. Ikhanti yaphuma nezenza sizombulala. Ikhunda bakaShembe. Amen. Ukufihleka kwaNkulunkulu lento engikhulumayo. Mase kuhlwile kufanele intombazana iphume endlini kaBhombela. Ithi hayi baba ngizolala la endlini nawo. Kuthiwa mkhulu angilali nomuntu wesifazana, angilali nentombazana endlini. Uthi hayi baba ngizolala. Uthi bamkhulu kulungile lala mina ngizolala phansi. Lala wena endlini, nasengiyolala phandle egcekeni. Yavele yakhala intombazana. Hawukhalela intombazana na, kuthi wena angolala nawe kuphoqa ngenkani ngilalela endlini. Ikhani kodwa ebusuku ngimemeza ukuthi nange ngibamba beze bazogwenxa bathi isigebengu sizothatha abafazi babantu nezingane zabantu. Amen. Kodwa ikhona into ehlakalo ufuna sibheke eMaNazaretha. MawuBhombela intombazana sisho njalo, uhamba uya kumfundisi wakhe uthi mfundisi, laba abantu bazosibulala. Bangenwe idimoni ngabamfuna uNkulunkulu, bayasala, bayamala uThixo. Asihambe mfundisi. Uthi umfundisi kubabamkhulu, akakakhulumi lutho uNkulunkulu kumina. Hamba wena, mina sazosala ngishumayela. Uthi uBhombela uzosala ushumayela bazokubulala abantu.
asihambe wathi hamba wedwa yayithinta isigubhu indlamhlathi shumela ishaya isigubhu babephuma behla beyongena emzini omkhulu wakwaMathonsi behla bashona phansi behlisa indulinde beya emzini emzini owakhiwe inkosi yakwaMathonsi kodwa ungaqanjwa ngaleso sikhathi amen ma esela umfundisi ngemuva bafika bathi baphuthuma babamkhulu bafika babamkhulu esehambile bafika bamgenxa umfundisi bambulala bamshiya umndondo ngesingabe wayefile wabazi bamgobholota amehlo bamthinta amehlo bathotha amehlo asanyakazi sefile kanti uBhombela uhlezi kuyena umbambile bamthatha wasiwe esibhedlela ngabamjabulela ngakusasa wathola wasiwe esibhedlela wafika wavuka usehamba kuye kuPhakameni mase kuPhakameni ifika ithi inkosi yasePhakameni wena ulalela ngizwi usiyogijima besayoni usiyozungeza insika ufaka iphambano wenze yonke into mawuzo uthandazela umuntu uyogijima uzujula kube manzi thitela before umuntu umthandazela alibe umigama lenkosi inkosi yasePhakameni yehlela emzini wakwaMathonsi ifika ihlala ehlathini shaya igoli isigubhu bese yehla babamkhulu lowo umgandeni kaTshana mhlambe ngeke izimbo kumayikhuluma ngayo bese kuphuma induna zithi ake nihambeni niyobheka kuthiwa khondoda ishaya isigubhu ehlathini idla imbuzi namakhosikazi abantu neyintombi yatamuza nje bese kuphuma amadoda induna behamba beshona khona babefika awuhleziwe la kusekhaya ehlathini hamba nitshela inkosi sangidla imbuzi mina ngiyinceke ukuthi uNkulunkulu bahambe bayibiza inkosi yakwaMathonsi ibisithi akakhuphuke bohlangana la sekubekwe khona umuzi waseVunzitha abese fika ubaba omkhulu kaBaba ukhokho wami athi ungubani indoda nathi nguShembe pho lapha thunywe uNkulunkulu sizobona ngani ukuthi thunywe uNkulunkulu inceke kaNkulunkulu awuyona lento eshoyo ambuke emehlweni uBhombela ebese ethi khona uhlanya ngaphesheya esimobeni aphuma amadoda ayolanda lolu hlanya ufuna liphile manje ukhombisa ukuthi uthunywe uNkulunkulu bese lilanda uhlanya bayifika bekwa phambi kaBhombela ebesithi indlamhlathi lomntakahlanye uyaguba athi uMathonsi ukhokho wami uyahlanya athi akahlanye lo muntu udliwa ukufa uyaguba ebesethi uBhombela ngicela amadoda athathe imboko ezisiyini ngoba lo muntu kuzophuma ukufa okugishimayo base besenza isiyini yasimkhomba indlamhlathi ngeminwe waqala lo muntu ngejubane ma ehlaba ngejubane amadoda athi ambambe engabambeki imkhombe ngeminwe indlamhlathi awe phansi ma eqeda ukuwa phansi ebese egonyuluka ehlanza phuma uhoqolo lenyonga luzungeze liyongena enyaweni zenhlansuthi athi babamkhulu shayeni ibulala bayishaye bayibulala bese ethi-ke mnikezeni ukudla usephilile alibonke igama lenkosi yayisithi inkosi yakwaMathonsi ngunikeza nansi indawo yasifika indawo engangeplaza yahlala la uthandazele ngokuthanda kwakho ilapho esakhunjulwa khona njengoba nami ngiyiNazaretha alibonke igama lenkosi yayisithi inkosi yasePhakameni hawu Mathonsi uvuna isitha uyangivuna ngiyisitha ngihutshwa wathi yayithi inkosi yakwaMathonsi ngoba ngibonile kuba uzenzanga izinto eziphathekayo bengeke uvune ukuthi uNkulunkulu amen manje benkosi yasePhakameni lolu hambo esikulo lijulile batakwethu lolu hambo lufuna umuntu ohamba kancane lolu hambo alufuna umuntu okhalayo okhalela zonke izinto ngeke ube yiNazaretha mawuthanda ukudla ngeke ube yiNazaretha mawuhaha umuntu oyiNazaretha unesikhathi sokuzila njengalezi ikhathi izihlobo zethu ziyahlaba ngamasabatha uyibona umusi nentuthu ulizwe nephunga lenyama ukuthi ayiyasho inyama kodwa ayenze lutho kuwe makuyisabatha enhlizweni yakho ngoba unamathele esifungweni alibonke igama lenkosi yasePhakameni lento esiyilandelayo ukuba uthi ubabinya ilanga ngelinye ilanga ukuba ningavuleka amehlo nibone ukuthi uShembe uyini ningabaleka nonke nizephule uShembe uNkulunkulu bantwana benkosi amen ngiyacela ke imithandazo la ngihamba khona ngiyacela imithandazo le ndaba engizonitshela yona inosizi eyokugcina ziningi kodwa eyokugcina lena ngizela ukuhlonipha indaba engizonitshela yona amaNazaretha inosizi lapha ngigcotshwe khona engumshumayeli wakhona abadala ePhakameni bayazi ukuthi kwakukhona umshumayeli uNduli owayengumshumayeli wasePhakameni
ephethe umuzi wasephakameni, ephethe nomzi wasemolweni, nomuzi osezansi lapha yana okuthiwa kuseyilindile okuwona ophethe Clement. Lo mshumayeli wayemthanda kakhulu uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Yayimthanda kakhulu uNkulunkulu le ndoda. Kodwa yayehlukanisa uBabilanga nenyanga yezulu. Ubaba omkhulu eshilo wathi bangehlukaniswa. Kodwa yena wayehlukanisa ubaba omkhulu nenyanga yezulu. Uma inyanga yezulu wayengayiboni ukuthi uNkulunkulu. Sisikhathi into enjalo ngoba niyasazi isifo ekuphakameni, kunesifo la ekhaya. Esihlala singene, sisefa amadoda namakhosikazi. Kuhlukana imindeni. Inkosikazi ishonele, indoda ishonele. Ingane ishonele, amantombazana ashonele, amakhosana ashonele. Alibonge igama lenkosi. Nisithandazele sisefo bantwana benkosi. Siyinto enzima ngendlela emangasisa. Mhla ibandla liphuma ephakameni kwakhiwa umzi wasebuhleni kwakuyisefo leso. Abanye sabasefa sabashiya ephakameni. Ababa nenhlahla basafela kodwa baqhuqa baze bafike ebuhleni. Alibonge igama lenkosi. Njengoba ninjena nje ngaba nenhlahla. Lo mshumayeli wamaneshwa lokwehlukanisa ilanga nenyanga yezulu. Uma efika kuBabilanga emthuma ethi emcele ethi ngicela baba noma isiza noma yini ufuna ukubekela ingane zami ixhokovu. Avela athi hambe enyangeni yezulu, hambe ubaba omncane. Avela akadikile lo muntu afika usiyanqapha usiyathetha ubaba omncane. Inyanga yezulu. Babesho njalo ngaleso sikhathi uNkulunkulu babesambiza ngobaba omncane. Kodwa njalo inkosi ilanga imthume kuyena. Kwathi ma sekufika isikhathi sokuthi ilanga lishintshe ibhantshi. Wathunywa ngamakholwa ukuthi hambani yobheka ubaba ukuthi unjani emzini waseshowe lapho inkosi yayikhona. Engayibona inkosi wabiya namanga wathi inkosi uyibonile yaphila. Kwathi ma inkosi sifika izokhwezwa. Warawonda inyanga yezulu abantu bembuza bethi uyaphila ubaba menjena na. Inyanga yezulu ayibeka izandla kanje esifubeni ivala amehlo. Isho njalo inkosi yasephakameni uthi ngolonkosazana. Uthi ungeke uhlukumeze uShembe. Uphinde ufike ngalena uthi Shembe msize. Ngeke kuze. Uma uhlukumeza uShembe ngapha, uphinde ugijima uze ngapha uthi Shembe msize. Kukhona isikhathi lapha ngeze kuzwe khona. Alibonge igama lenkosi yasephakameni. Ngiyabonga abantwana benkosi lawo mazwi enginawo uNkulunkulu angabele wona. Namhlanje ziningi izinto ebengizoyikhuluma. Ukhona into evuka manje yokukhulu kaNkulunkulu wasephakameni. Kodwa esengibona ukuthi ngiyomxoxela yona ngelila. Awunami umshumayeli ethi angisho. Amen. Mase sesikhumbuzweni ngelinye ilanga. Kuyafakaza amakhosikazi, ayafakaza amakhosikazi kuDlungu. Kusukuma uDadewabo eqadi. Uthi niyamazi umvangeli uDlangisa owayeshayela imoto kaBabilanga. Bathi yebo basiyamazi. Abanye babekhona emhlanganweni. Ayikhuluma indaba kaDlangisa ayikhulume. Izami idleke bese ngithi ake ngisondele ngizwe ukuthi kwenzekani ngoDlangisa. Shembe into ejulile abantwana benkosi. Ejulile. Bangcwele uShembe into ejulile. Akuyona lento esicabanga thina esiyasibona inyama sihambe sesibongana webangani kuyena sibona ukuthi uphelela lapho into ejulile indlela esimangaliso. Uthi ke ngenyela ngawathi uBabilanga kuDlangisa. Dlangisa bathi baba. Ngicela uwashe kahle imoto yami sinohambo lude. Wayiwasha uDlangisa imoto. Walungisa kahle yagqoka inkosi yaphelela wagqoka uDlangisa. Bangena emotweni bahamba. Siyaphi na? Wathi awuyozwa ngapha. Uthi bahamba nenkosi yasephakameni. Umvangeli uDlangisa uthi waze wakhohlwa ukuthi konje uhamba ngemoto. Uthi akazi noma ngamasuku zinsuku engaki nobusuku obungaki ngoba wayehamba nje. Uthi hlezi lapha ilanga eduze kwakhe. Uthi uthezwa kwaqhuma isondo emotweni. Uthi weza uthi steeringini ayikhona isondo liqhumile. Uthi ayisetshela inkosi baba isondo ngiyeza ukuthi seliqhumile. Imoto ingasisilimaza. Uthi baba shayela imoto wena. Shubabila wayishayela imoto wazofika egarage. Uma engena emva kwesikhathi eside behamba. Uma befika egarage ethi uyama uthola nathi isondo limlandela. Imepaka imoto nathi isondo lidlule eduze kwesicaba.
athathe isondo athi baba ngicela ukufaka isondo imoto ngoba isinamasondo athi faka isondo ngemuva ushaya imoto sihambe amasondo mathathu alibonga malenkosi shembe into ejulile kuyona lesikhuluma ngayo into ejulile ngendlela esimangaliso uthi uDlangisa yahamba imoto ngamasondo amathathu akazi ukuthi amasuku amangaki namalanga amangaki akazi thukiwaphi uthi wahamba uthi ngabona ukuthi seqimngcele lapha la sihamba khona sengathi seqimngcele uthi waze wangena ehlathini wabona ukuthi imoto la ingena khona umgwaqo omncane sangena ehlathini yangena imoto ehlathini uthe befika indawo enhle esihlaza ethethwe uthi abaqhamuka befundisa abafishane abangaka uthi beze begqoke izihlaza nabaze befundisa bale ekhaya uthi bafika abanye befaka okumhlophe namagabela amnyama kodwa labantu bangaka baphelela emataka emadolweni ushembe into enkulu kabi bantwana benkosi kenzela ukuthi uma usuyi Nazarethe ungakhohliswa umuntu phakameni ungakhohliswa umuntu athi khona uNkulunkulu ethendeni uNkulunkulu sekuphakameni alonke lenkosi uthi bakhamka abafundisi uthi bafishane bangaka baphelele emadolweni kodwa yebona bagqoka into yasekuphakameni baphelele uthi akubafundisi inqwaba uthi ngathi ngizoke ngiswe uthi wabona ukukhamka abavangeli bakhona uthi wabona ukukhamka umkhokheli abakhokheli bakhona bashaya iqhakaza bezimnyama bafishane bangaka uthi sebona ukukhamka abashumayeli njengoba suka senza bakufika inkosi nokuyihlangabeza nengcwele yakhona uthi abona besondela lithi nangu baba sefikile nangu baba besondela enkosini belethe izinto esilethe kubaba uthi la ngene isonto uthi wamemeza umshumayeli wakhona omfishane wamemeza isonto yahlale bakhipha isitali yahlala inkosi esihlalweni uthi yashumayela ishumayeza laba bantu akabazi abantu ukuthi yizini lezi uthi washumayela kwenza bayibikayo inkonzo sivaliwe bayibika abantu bayibika Nkosi kubusise uthi kwangena imgidi uthi zavunula lezi insizwa ezifishane namakhosikazi amafishane amakhosazana nathi yihuba phansi bafishane uthi hayi kwabona cha umsebenzi mkhulu la uthi waqeda lapho wamemezela isidlo senkosi intambama uthi balunga laba bantu kwangena endlini enkulu yezitsha kwalungisa isidlo kwalungisa yonke into waphunya kwayiwezweni uyabuka njalo uDlangisa uthi mayeseqedile wathi inkosi inibusise uthi bathi amen ingcwele yaze yosho uthi bangena emotweni oshaya imoto uDlangisa amasondo mathathu bayiphakameni wayishaya imoto uDlangisa ngamasondo amathathu wadrive akwazi ukuthelwa njalo upetrol baphikelele kuphakameni ushembe yenye into abantwana benkosi ngalawo mazi bantwana bakaNkulunkulu ngicela ukuthi wonke umuntu oseze wangena la anamathele njengovete siseze ingane sazizwa ukuthi uvete ususwa ngobisi ukwahlala esihlathini usuka naso hlala kanjalo namathele njengovete okususa usuke nenyama ungabi uyazi khona umuntu engenomjabukelo weManazaretha othi akayisontweni ngoba khona bamhlebayo sheep demon yabona ukuhleba idemon elishibhile inhlebo mntena umsebenzi uyabona uma ungasahletshwa awusalungile mawunjani ufana nomuntu ofile ngani umuntu uyahletshwa ezongcwatshwa khona abantu abeza bezobuka ibhokisi ngale khathi sokuthiwa uyabona abazobuka nje ukuthi wonde kangakanani ebusweni bamhlebe sefile alonke abanenkosi ungathini wena uphila uthi awuzukuhletshwa woze esontweni noma ukhubekile woze esontweni noma ungazi ukuthi uzombhekela ubani nizohlangana vele nomuntu okuhlebayo angazi ungahlangana futhi ngeke uphase itest mangabe uzolela uyona itest vele ubaleke hlala phansi ubhale alibonga igama lenkosi aningizwanga bangcwele uma ungeza ukuhlala phansi ubhale itest ngeke uphase uzolela ubona iphepha uyabaleka ungadlulela kanjani esigabeni esilandelayo ngisho kanjani iphasini ngoba uhlala ngaphansi wenza njani wazabalaza wabhala umuntu okuzondayo itest yakho ofuneka uyiphase
umthande likhona izwi lapho ngifunda lona ngelinye ilanga lithi uma nithanda abanithandayo nizonda abanizondayo nehluke ngani nabazenzi sinezoni ngoba nazo ithanda abangani bazo bazonda izitha zabo ngakho thanda isitha sakho nje kunjani uyithanda wena uma uthanda abakuthandayo umzenzisi alibonge igama lenkosi ngiyabonga baba bashumayeli basekhaya ningibongele kumshumayeli uNkulunkulu amkhulise nani bashumayeli ngiyabonga ithuba enininikeza lona sengathi uNkulunkulu angenzela into enhle lo mzi usimame nani liqine ekholweni Nkosi busela mazwi amen. Sizobuyisela umsebenzi kaNkulunkulu kumnikazi wawo konzo yethu yasekuseni nesihlabelo sesithathu Nkosi ayibusa uphama kwabangcwele. Nkosi Nkosi bubusise alo Nazaretha Nkosi ubusise alo Nazaretha ukhoboze izitha zakho